Ngime neGucci neParis la. Lalela. Lali lale. Ngicela ungilalele nami. Sengisuke ngaka. Thandana ngonembeza sithiwa. Oh, it's all over Faith too. This is Yano from Yano Lyrics and welcome to Yano Lyrics. Sly Studio mfethu sipheka ama hits. Ngimena wosisipama bahle bayithu. Sanibona njani? Hi, how are you? Ngiyaphila wena. Kuza. Ngime neGucci neParis la. Lalela. Lali lale. Okay, kodwa mzanga ngalokho namhlanje. Okay. Akin. So ngicela nichazele umuntu obukele manje ukuthi la senzani. What's happening? Unembeza. Hayibo uyadropa nini? Oh, ish. Unembeza is dropping as soon as possible and masu drophile wazi ukuthi nale video le izobe so drophile, so please go and stream Unembeza. Angihambi ngedwa, angihamba noma who, and it'll be the first time nimuza kwi Afropop music. That's why ngasakhulumi isiZulu manje. Mina ngifuna ukwazi ukuthi indaba ucabanga uMahu kule ngoma le kaNembeza. Angeke ngize ngiqamba manga ngithatha icredit bekuyi idea ye team yami eBrilliant ukuthi sifake uMahu. Mahu, ingoma yakhe yokuqala iAfropop le noma zikhona izinto sakwazela. First song. It's the first song, guys and guys, mina kusam. But I'm so excited. I'm working with someone who's amazing, uLandla Nkulu. Tell you why. Sibonga kakhulu. Sikhona into esingayilindela kuwena going forward from manje. Angithi mhla 13 vele. What's happening mhla 13? Ngisho from uMahu nje. Bengicela. I'm working on my album. It's like EP, nyana, something like that. Okay. Yeah. I'm not sure with how many songs I'm still choosing, but yeah. Kodwa ukusalayo bengicela ungilalele nami. Ngiyazi sibaningi. Shu. No, lo ngicela ungishayele. Ngicela ungishayele uline omncane nje waNembeza. Uthi sengisuke ngaka. Thandana ngonembeza sithiwa, nembeza sithiwa. Sengisuke ngaka. Thandana ngonembeza sithiwa, nembeza sithiwa. Mangenzo kuya. Okay. Ngiyabonga kakhulu. Ngicela nithi shout out to Yano Lyrics Masayivala. Shout out to Yano Lyrics. Shout out to Yano Lyrics. Mwah. Shout out to Yano Lyrics. Danko.